Kanti ke bafowethu jabula nami ngizojabula nawe namhlanje sine artist. Sine artist bafowethu leqhamuka ngala ezingazi. Lizoyichaza. Mina umuntu niyazi nana angikhulumi kaniki. Uzoyichaza yena la ngaphakathi endlini zokusakaza ukuthi ungubani. Right artist lethu bafowethu ngicela ukuni-introduce njengamanje esinalo sino Londi Zikalala. Yebo mina ngiyamazi ukuthi Londi ungowaka Zikalala. But ke ngizofisa ukuthi njengamanje athathe leli thuba natshela umlaleli ekhaya ukuthi ungubani. Njengamanje ake ngithathe ithuba sithathe ithuba lokubingelela emsakazweni. Londi sobona. Sobona msakazi kunjani? Ngiyathemba mfethu tatwethu ukuthi ngiyaphila nawe right usharp ugrandi. Ake sithi masikhuluma ngoLondi sikhuluma ngobani? Ulondi Zikalala kahle Londi weZikalala usuka khona la eRichards Bay eMadlankala ngokuhlala. Usuka eRichards Bay eMadlankala ngokuhlala. Yebo bhuti wami. So lento yokuqala ukucula uyiqale kanjani? Into yokuqala ukucula ngiqale nje kudala ngisaseyingane icule ekhaya icule eSunday school icule emakwayeni icule esikoleni ngaze ngabona ukuthi no kahle ikhono lami lona semculweni kwaze kwafika isikhathi la khona ngiphuma emaqenjini esasicula nawo sasicula umculo wekholo ngazibona ukuthi cha uLondi iartist kodwa ele Afropop. Oh iartist le Afropop. Yebo bhuti wami. So ake sisho nje ukuthi sesitshela umlaleli lapha ekhaya uqala ucula iziphi ingoma nje owawuthanda ukuyicula? Yes Afropop ke wathanda ukuyicula iziphi nje ingoma ukuthi mawuqala? Yebo mhlawumbe khona ugospel khona jazz khona kwathi maningi ama genre khona oke wathanda wena ukuthi cha le izingenze ukuthi ngize ngifike kuyo ngaqala lapha ya. Oqala ngicula umculo wokholo kakhulukazi oncanweni and Christ Ambassadors kodwa ekuzitholeni kwami ukuthi uLondi ubani kube kulale ekuthenini mangilala umculo wabacula afana njengo Azana Osimi ngazibona ukuthi cha yila ngifitha khona khaxa nokuyikona okwenza ukuthi ngakhetha uhlelo lomculo ngocala kweAfropop. Okusho ukuthi nangale emculweni okholo uma ngathi nje mina ungishaya ngomuntu omculo okholo uyafika nakhona nangapho kaAfropop uyafika nakhona. Awungakulahla phansi. Ake ngizwise ingoma kaLondi mlaleli lapha ekhaya sithi ugunyamathi ngengoma kaLondi Zikalala nguzwise ukuthi yini le kasiphathele yona kuningi ke esisazokhuluma naye ngala khona emindleni sokusakaza emsakazweni ICORA FM 100.40 FM sithi nje inombolo 21 Union Street eMpangeni kuni 12 and 13 no sine artist lethu la ngaphakathi uLondi Zikalala sha umculo omnandi waAfropop anguzwise ingoma yakhe athi nje impela iyona athi mayithi uyidlala ugabe ngayo ithi Biz'Abadala angifane ngenze kanje ngikuphe nazi ingoma hlala nami ngizohlala nami osebuthongweni izokushushuzela mfethu kamnandi ngenze kanje. Aibo! Alright bakithi bathatha ya kanza kwethu iyona ke ngoma le kaLondi Zikalala ethi Biz'Abadala and futhi ngeke ngasho mhlawumbe usaqala ukuvulela umsakazi ICORA FM lo ngaphakathi emoyeni mfoka Mbanjwa mhlawumbe nawe uyazi ukuthi ngizenguphethe kamnandi hlelo lo romantic night khona mfoka Mbanjwa kanza kwethu ngithanda nonke ngithanda ngaphandle ngithanda ngaphakathi le ngoma kaLondi Zikalala lesinayo la ngaphakathi endlini zokusakaza sinayi bukhoma siyambona intokazi emhlophe njengeyidle abaZulwana abanye basho kanjalo ngithi intokazi emhlophe njengophuthu intokazi emhlophe njengophuthu bengifuna ukuthi ke Londi kule ngoma le ethi Biz'Abadala ufika kanjani nje ekubhaleni ingoma
sekuthiwa sikhuluma ukuthi nje uqopha ingoma ufika kanjani noma ufika gogothile noma uyisimo sibona ukuthi lesi hayi lesimo sikanje singangenzela ukuthi ngikwazi ukuqopha ingoma e-studio noma ufika khona e-studio usuyibhala. Msakazi bekuseni bese simene umuntu asibukayo njengoba siphila kanje ubona ukuthi izinto ishintshile kakhulukazi mina ke ngidlule lokho emhlabeni ngonyaka ophelile nokube kuyena umuntu bengibonisa izinto angichazela indlela bekwede phila ngayo kudala. So ngithemba ngabe ngibuka indlela ezizakala ngayo ngabona ukuthi hayi mana abantu baswele umuntu ofana njengogogo wami ongabachazela ukuthi iyiphi indlela ekahle abantu abangaphila ngayo. Yebo ngumuntu omusha nothanda izinto nofisa impilo engcono kodwa sikhona izinto engeke ngibuye ngithi hayi bo sifike kanjani la. Ingakho ngithe Biz'Abadala. Bezoluleka abantwana. Ithi Biz'Abadala bezoluleka abantwana. Shothi uyavumelana nami ukuthi abantu abadala bayakwazi ukuthi bekwazi ukukhulisa ingane ngendlela efanele. Ayibona ikona kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili ngempela ibuzwa kwabaphambili. Ngiyajabula kakhulu nkosazane. Ake ngithi ke mlaleli lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi baningi abalaleli njengamanje bayalizwa futhi nalelizwe ukuthi Siyabonga Mbanjwa. Mhlambe lalela lapha ekhaya sine articulate lapho Londi Zikalala. Mhlambe abakhona bafisa ukushayela enomborweni yabo enomborweni yomsakazi ICORA FM bayazi ukuthi ithi 083 684 6607. Ngiyabathethela abafisa ukuthi cha Londi qhubekela phambili nalento oyenzayo abafisa ukuthi cha Mbanjwa kwethu artist lakho lelo fike nayo namhlanje lishaya into emncefect. Ngifuna ushayela inombolo yomsakazi uthi nje 083 684. Ngizwe ukuthi obani abathi cha ngempela ayi uyashaya uLondi ngale ngoma yakhe ethi Biz'Abadala. Saqhubeka naye ke uLondi Zikalala la ngaphakathi emsakazweni ICORA FM. Ngifuna ukuba nombuzo nje owodwa ukuthi ekuculeni kwakho Londi Zikalala mfethu dadewethu uyathanda ukusebenzisana nomuntu owumculi mhlambe nje osedumile kakhulu for ukulinganisa ngoba amajenga asesikhathini samanje ahloniphana wonke njengoMaskandi Afropop ahloniphana wonke. Imuphi nje umculi ofisa ukuthi nangelinye ilanga akuthathe akusebenzise? Imuphi umculi engifisa ukuthi ngempela ngelinye ilanga kuyoba uGatsheni. Isizathu kube uGatsheni ukuthi umculi wala kwaZulu Natal ocula ngesintu mhlawumbe mangibuka umyalezo usuke emculweni wami uyayohlangane nowakhe ngibuka ukuthi ngathi sinakho ukubuka izinto ngeselilodwa. Ngiyafisa kakhulu ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe sisebenzisane naye ikakhulukazi ngoba futhi umculi wendabuko nokhona entweni zeciko futhi olanga kithi njengoba ngiwala eBangeni mina Richards Bay yena ungala uPhongolo. Ngibona ngathi singasebenzisana kangcono naye umculi kaMaskandi novelele. Bakithi okusho ukuthi nawe umculi kaMaskandi uyathanda kakhulu. Uyathanda umculi kaMaskandi? Hayi kakhulu kana. Awushaye nje ngengoma yodwa oyithandayo kaMaskandi ngiyisi ukuthi cha uyathanda. Xolisa isandwa sami ngijabulisa wena dali. Xolisa labo njengamehla akho dali. Ngoba kaGatsheni. Hayi mfethu kuyabonakala ukuthi uGatsheni mangathi uyakulalela ngempela engayizwa lento ukuthi cha uyakuthanda ukusebenzisana nentokazi enjengawe ngoba uyezwakala ukuthi lento oyiculayo abuyiculi ngoba uwenzela isuka ngaphakathi kuwe. Kusebusuku njengamanje khona abantu abangakwazi ukuthi mangathi ngamphuza ebusuku uthi awucule uzamuze ngidondela nje.